Akazingeneke ku-number 1 njengoba kade sesishilo, learning mediator. Lana-ke kusho ukuthi ukuxazulula kwey'nkinga, solving problems la. Thiwa kahle kahle lana-ke othisha kahle kahle esikoleni kumele bakwazi ukusolva ama-problems abahlangabezana nawo nje athinta ini ukufunda nokufundisa. Okusho ukuthini? Lapha eklasini iy'ngane nje kokuqala kumele ayitreat-e equally. Uma ayitreat-a equally iy'ngane kumele aqala ayi-respect-e ama-religions azo la ayikholwa khona ey'sonto akhona, njengoba naye uthisha enesonto lakhe akasonta kulo. Aphinde futhi a-respect ama-cultural beliefs ey'ngane, iy'mpilo kuze amasiko ahlukahlukene abakholelwa kuwona. Njengoba sazi ukuthi sinama-culture ahlukahlukene la e-South Africa. So uthisha njengoba naye ne-culture yakhe kumele naye-ke awazi ukuthi ahloniphe-ke enye i-culture yabanye. Kube i-race nayo futhi kubalulekile ukuthi kungadiscriminate-wana laphana eklasini. Thiwa-ke othisha kumele kahle kahle bakwazi ukuthola iy'nkinga zey'ngane ukuthi angabe ikuphi la abavimbeka khona ukuze bekwazi ukuthi befunde beqhubekele nokufunda kahle. Badiagnose ama-needs, yiziphi iy'dingo zey'ngane laphana. Imaphi ama-barriers iy'nkinga zey'ngane ey'hlangabezana nazo njengoba yifunda. Othisha kumele bekwazi ukukuthola lokho bekuxazulule. Iy'ngane-ke njengoba kushiwo ukuthi zihlukahlukene ngokufunda ama-learning styles azo. Okusho ukuthi othisha-ke lapha esikoleni kubalulekile ukuthi othisha bawazi phela ama-teaching methods. Bawazi futhi ama-learning styles ukuze ba-accommodate izingane ngokuletha ini ama-visual resources. Ngizolokhu ngilishilo lama-visual resources. Uma ufunda ngokubukela kukwenza iy'nkinga zixazululeke kalula uma ubukela kunokuxoxelwa. Kuyashesha uku-understandeka into oyenza practically kunento oyixoxelwayo. Uzolokhu ungixoxela mina ukuthi hayi uma usolwandle amagagasi athi uyabona nje okokuqala uma usulokhu uthi athi azikuboni iy'ngane lo. Letha ividiyo ekhombisa amagagasi-ke ethi-ke ukuze iy'ngane y'bone ngempela ukuthi amagagasi ashaya kanje. Ukuze ngisho sey'buzwa e-testini ziwazi ukukuchaza lokhu ezakubona. Letha ama-props ama-objects, izinto ey'phathekayo njengama-duster, ama-TV, ama-laptop, izinto nje ey'phathekayo ongakwazi ukuthi uyiphakamise ukhombise iy'ngane. Uyademonstrate ibhelunde lami leli uyalifutha kanjena, iyabona ingane ukuthi oh lifuthwa kanje. Sikhuluma ngezinto ey'kanjalo. Kumele phela eklasini kube mnandi bakwethu, iy'ngane zingaphoxeki. Kunothisha othola ukuthi usebhizi nje uhleli imbashalala iy'ngane uyayiphoxa, uyayithuka, uyayihlambalaza kwezinye iy'ngane, uzehlisa isithunzi. Thiwa-ke phela lokho akwenzi ukuthi iklasi y'ngane izizwe iyamukelekile. Ingane lapho kunalokho ehla i-self-esteem engasazizwa njengomfundi ophelele. Futhi awuyi-invite ingane ukuthi ithokozele ukuze eklasini. Lokho kwenza inkinga-ke. Ingane-ke yehlelwa isithunzi usuya-embarrassa. Mhlawumbe uyayazi ukuthi ingane mhlawumbe kwesinye isikhathi inokuthi ingcole. Njengoba phela iy'ngane ey'hlukene lapha nabazali abayehlukana-ke abayiphathayo bahlukahlukene. Iy'ngane ama-experiences esesiwathola esikoleni ukuthi ingane ihlezi ney'mfomo engcolile kwesinye isikhathi. Wena asikho isidingo sokuthi uyi-embarrasse, kunalokho ibize ingane uyilekelele kuleyo nkinga. Ningabaxazululi. Kwase kuthiwa-ke phela-ke into elula ukuthi uwazi phela ukuthatha leyo theory leyo esencwadini uwazi ukuyenza ibe practical.
usebenzise ama-example alula nje, into e-practical. Ungayenzi into ibe bukhuni. Ulokhu waxoxa ngamagama asithele ekhona amagama alula. Lokuthi H2O, H2O, H2O. Yini ungasho ukuthi amanzi? Ngoba phela usukutholile encwadini ukuthi H2O. Uyenza ke ingane ke phela ithole kangcono ukuthi yini leyo. Othisha babaxazululi la. Baxazulula inkinga zonke izingane abahlangabezana nazo. Konke abahlangabezana nakho nje uyaxazulula. Uma ingane ifike lethu uyayilandelela athola ukuthi kwenzakalani ukuze axazulule inkinga yengane. So babaxazulula.